Uma ngabe ungumculi kaMaskandi kodwa ungazi ukuthi ama-beats kaMaskandi ungawathola kanjani okanye ungawakha kanjani, ungabe usahlupheka. Ikhona i-channel entsha esivuliwe ebizwa ngeMaskandi 101. Leyo channel izokwazi ukuthi ikunikeze ama-beats kaMaskandi amahhala, ukwazi ukuthi uyithathe i-beat ucule phe kwayo ngale ukuthi kube khona i-copyright. Noma ke uma ufuna ukufunda ukuthi i-beat yakhiwa kanjani ekaMaskandi, uzoya kuwe futhi iMaskandi 101. Ilapho khona uzothola khona zonke izinto lezi esesibalile. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu, sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Impi phakathi kwaBig Zulu kanye noMthandeni Mvukamanqele ibukeka sengazathi impela ayikeze ukuphela mbukelo othandekayo, ngoba ke lezi insizwa kulesi sikhathi samanje noma kulezi insuku mbukelo othandekayo zibambene ngehluthi impela laphana ke ziyagadlana laphana ku Facebook imbukelo othandekayo. Kanti ke uma ukuthi wasala mbukelo othandekayo ke igcoma elisha latalapha laphana kakhulu laphana ke kuBig Zulu kwi-album yayo esanda kuyikhipha laphana ngoDisemba, esihloko sayo sithi ke Imfolomane. Kanti ke lempi esiyilwa njengamanje kulezi insuku zamanje mbukelo othandekayo iqale ngokuthi ke uBig Zulu laphana eqhathanise laphana uKhuzani kanye naye uMthandeni laphana ngasibehleli laphana ke bedla nje laphana khona laphana endaweni kaKhuba mbukelo othandekayo. Kanti ke makuthi wazoyibona lo clip sokufakela yona njengamanje. If uKhuzani noMthandeni bangayeka ukulu izinga noma ukubaphezulu boMaskandi ngeke safana. Kuzokhumbuleka ke imbukelo othandekayo ukuthi ke uMthandeni kwemiye emsakazo wayehambele wakubeka kwacaca ukuthi ke akafisi ukubuye emataniswe laphana ke naye uKhuzani Mvukampongose laphana mbukelo othandekayo. Shuthi ke kwamphatha kabi ke ukuzwa laphana ke uBig Zulu uma ngabe ekhuluma noKhuzani Mvukampongose ebese efaka igama lakhe laphana mbukelo othandekayo, ngoba ke emva kuba sekuphumele video mbukelo othandekayo uhambile ke wayofibhala laphana inkulumo zakhe zokuxhumana ekhombisa ngempela ukuthi ke uyagadla laphana ke kuBig Zulu laphana, ngoba wazi wambiza ngoPapa Penny njengoba wayembizile laphana kwi-album yakhe mbukelo othandekayo. Kanti ke mbukelo othandekayo lempi ayikazi iziphelele ke lapho, ngoba ke uthe mangabe bona lo mbhalo lona uBig Zulu onegama elithi Papa Penny leli ke engicabanga ukuthi ke alimphathi kahle laphana ke uBig Zulu wahamba ke naye wayobhala laphana inkulumo zakhe zokuxhumana washo ukuthi ke insizwa ayingalokhu ilwa ngeminwe laphana ku Facebook ukuze bone yena ukuthi ngempela igcoma elisha liyinsizwa yalimqonde ngqo lisho leli gama leli lithi Papa Penny phambi kwakhe face to face, lapho uyobona khona ke ukuthi ke uyinsizwa ke igcoma elisha. Wayesesho ke laphana ukuthi ke hayi wena nje awuyona insizwa uyi-yellow bone usisidudu nje, wayesesho njalo laphana ke uBig Zulu mbukelo othandekayo. Kanti ke noMthandeni ngoba yaziwa mbukelo othandekayo ukuthi ke umshovu wenkani kwabanenkani mbukelo othandekayo akazange ke aphelelwa amandla uma ngabe ke uBig Zulu egadla ngaleyo ndlela mbukelo othandekayo. Wahamba ke wayofaka laphana isithombe sowaduma kakhulu ngelika Khaphela laphana ke obebizwa ngoMageba laphana kuZalo mbukelo othandekayo. Wayeseveza laphana ke uMthandeni ukuthi ke uyamvuma kakhulu laphana ke uMageba mbukelo othandekayo. Iyandida kakhulu ke le enziwa igcoma elisha laphana, ngoba ke kuzokhumbuleka ukuthi ke ngenkathi ezeshona laphana uBig Zulu kuZalo ngokwestory kahle kahle wayebulawe umpambane laphana bazokhumbula ka babuka uZalo. Ngizofisa uzuvo lwakho ke mina mbukelo othandekayo laphana ku-comment section ukuthi ke ngabe ubona ukuthi igcoma elisha liqonda ukuthini laphana, ngoba ke livuma uMageba laphana laze lafaka isithombe sakhe laphana enkundleni zokuxhumana mbukelo othandekayo. Ngabe ukubona kuyisiphi strategy eza ngaso laphana ke uMthandeni ukuthi ke agadle laphana kuBig Zulu, ngoba mbonile ama-comment angene elanganyelana ngempela laphana ke abantu bemvuma laphana uMthandeni ukuthi ke hayi uyinkunzi uyinsizwa ngempela mbukelo othandekayo. Bese ke ngizwa uvo lakho laphana ku-comment section futhi ngokuthi ke ngabe ukubona kukuhle ukuxabana kwalezi insizwa kanjena mbukelo othandekayo uBig Zulu kanye na laphana uMthandeni Mvukamanqele mbukelo othandekayo. Bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo.